let's take a look lento kaMgilane and see if ukuthi khona yini into esingayithola la, because uMgilane this time around beyiphendulela ngokuthi yindaba kuthiwa akayondli ingane. Uyabo, because ngoba ngizama ukuthi ngenze into ewubulungisa ukuze ngikwazi ukulungisa inkinga yami nalo muntu esengizwana naye manje. Kuthe kusanjalo nje mina ngizama ukulungisa, yabo nje ngithi ngizama ukulungisa kanti sengiqala inkinga. Inkinga iqala ngokuthi mina ngibe nomuntu engihlekisana nami sengithola umntwana, because angazi ukuthi liphi icala lami kuyona yonke, because yonke into ibingokuthula. Mina ngithi ngizama ukulungisa ukuthi ngiclean amaphutha ami kanti ngiletha inkinga, because ngithe mina mangizama ukuthi ngilungise icala lami lokuqala ngoba ngifuna ukulungisa icala lesibili kanti kuvuka umbhejazana ngala. So I really don't understand ukuthi abantu besifazane every time umjida uma wake wathola umuntu omusha umunema wengane kuyabheda. Yazi nami before ngishade ngangabuza omunye umfethu nje simple question, nathi ngezwe kuthiwa uyashada ngathi ya, wayesethi kumina unazo izingane ngaphandle, ngathi mina yes nginazo, wathi hayi usazobona. After that everything went south. So I really and know exactly ukuthi uMgilane uthi ufila kanjani njengamanje and what he is going through. And mfethu, anything you must know, uMgilane right now is very successful. He's getting bookings every now and then, every weekend, every day. And then uma wengane manje is trying to take the shine and blame uMgilane ngokuthi akondli ingane. But in this video, if you can go to Ilokozane page Mgilane Hair Studios, you'll see that Mgilane he tried everything to explain what's going on. And the problem is that uthe umeseba successful, just before abe successful ugcine esethola uma wengane, I mean umuntu omusha uthi amesebe nengane nalo muntu, then uma wengane lomdala useyabuya usefayitha ngengane. And before that uma wengane ziningi izinto azenzile ezenza ukuthi bahlukane. Yabo, njengoba kunje mina izizathu ngokusibona because yonke into ibinokuthula ibinepeace, kube inkinga ukuthi mina ngithe mangiqhubeka empilweni kwakhona umuntu osifazane ngisimangihlelisana ngathola umntwana naye. So okay kulungile, kuthe kusuka emva kalokho usisi lo after ukuthi ngihlawule sengenza yonke into kade kunokuthula, wakusuka la kade khona wahamba uphuca ugogo ingane ugogo ayikhulise kusona ngo-2020 kwaze wabo 2025. Nakhona mayelanda akayilandi ngesihlo, uyilanda ngendluzula and uyamlwisa nogogo izinto ayikhuluma nogogo azikho right for ukumbonga, yabo, because nogogo kwaze washo ethi yazi ngenami ubuhlungu into enzozanele noma ngabe ingane bekwe yakhe kanjani, but mina ngaze nganqaba ukuthi ingane mayidinga ayithathe, but indlela asekhuluma ngayo seems like ingane thina siyamphutha or something. Mayithatha ke ingane kulungile, qale manje senginenkinga ngama-challenges ukuthi ingane ngikwazi ukuyibona. Uyanqaba nengane mangizama ukuthi mhlambe ngilandelele ukuthi bese kanjani vele mina naye asikhulumisani at all. Akasekho umuntu engikwazi ukucommunicate naye ngikwazi ukucommunicate naye ngengane, yabo, because eqaleni bengikwazi ukuthi ngifonele ugogo understand everything, yabo, yonke into bengenza. Even mina ngasuka la ngihleli khona ngihamba ngayokhuluma nomakazanele ngathi i-wrong into eyenzakalayo. Guys, really ngempela kubantu besifazane ake sikhulume nje mfethu ukuthi yini ngempela eba i-problem when umuntu wesilisa move on and then athole omunye umuntu, because when you had your chance and now mhlawumbe wena futhi wayispoiler or maybe yabo igcina into eningasenzakalanga. But let's just talk real talk ukuthi guys ngempela yini le esusa umsindo kangaka ukuthi ucabane manje nobaba wengane awusafuni nezingane. Mina nje zami ingane azizi kwami because mina ngasuke ngashada, and nalapho hayi ukuthi mhlawumbe ashada umuntu ngoba ngimshiya nezingane kanjalo, but kwase kuvele sekuyihlukanelwe nje, yabo. Then 3 years later mase ngishada sekuba lenkinga, angisakwazi ukubona izingane. Now ladies, mhlawumbe nina ni understand kangcono lento ukuthi why is the problem ukuthi just let it go, uphilela impilo yakho and nami ngiphilela impilo yami,
and then sibethane halfway endabeni ey'ngane, because still nala endabeni ey'ngane abantu abaningi bacathi ukuya enkantolo uvele nje uhlawuliswe mese kusuka kanjalo. It takes two nakhona, fanele ucontribute wena mama wengane ukuthi ngenyanga ufaka malini so that ubaba wengane ezoyihafula leyo mali. You can't just claim ukuthi wena ingane you spend 10,000 ngenyanga bese sicela ama-receipts awukwazi ngisho ukwenza lento. You can't tell me wena uthenga i-uniform yesikole every month, yabo. There's a lot bayo lapha lama uthole abantu aba-right enkantolo, abanye omama bahamba sebengasaphethe imali sebengasatholanga mali because behlohlwa abangani kuthiwa mbophe vele nje usecathi uyi-celebrity le mali uyidla ney'febe, all these things. So sikhulume lapho kwi-comment section sidiscuss njengabantu abadala ukuthi ngempela yini le esuke isiqakile kangaka ukuthi umuntu besehlukene nomunye umuntu esethola omunye and then uqhamuka usuzolwa ngey'ngane, yabo. Iy'ngane at the same time kulento azingeni indawo, like iy'ngane mfethu azazi lutho, and up usekutshelwa iy'ngane ukuthi ubaba wenu akanifuni, ubaba wenu wenza lokhu nalokhu, kanti iy'ngane mfethu bewuvele uyithanda uyisupporta each and every day. My kids mina bengibabona before ngemsebenzini and coming back because bengisasebenza station ngene 12 to 3, but still kuthe mese ngiyishadele 3 years later kwaqala kwaney'nkinga zokuthi ingane zami angiyisupport. What is wrong ngempela? Yini le? Is it jealousy? Is it ngifuna ukumbona ukuthi uzophelelaphi, yabo. Ake sikhulumeni ngempela guys, this is a serious issue affecta abafowethu abaningi abagcina sebeyiduba iy'ngane. I've got cases where abanye abangani bami bayiduba iy'ngane bengasaphinde bayibona, bangaphinde futhi bafuna ukwazi ngazo kwezabo, yabo. So we're gonna talk about this because ngilento le ngiqhamuka ngomgilane and it's ulaphana ku Facebook page yakhe, and it's very sad ukuthi uma wengane now he's trying to make sure ukuthi uyamkhanselisha, because once she does this ku social media usezama ukutshela abantu ukuthi no aningabisambuka la because ingane akazondla, yabo. And they are quick to go enkantolo beyofuna ukuthi bakubophe not knowing ukuthi imalini oyithola ngenyanga, yabo. Nje as an artist or a DJ or whoever osebenza ngoku self-employed, akulula ukuthi inkantolo ivele ikugwebe nje mfethu ithi thatha le mali because wena sometimes awathola ama-booking, sometimes awathola, yabo. And kuzoba isikhathi esingakanani ubhukwa, yabo. So it's not a reliable source of income, so you end up losing, and then mase kuba ne-breakup serious, yabo. So angazi guys, because mina nje ezami ingane I don't wanna lie, kuze kwaze kwangena ngisho elokishini ukuthi mina ngizondla ingane ngayibizela i-DNA, because angizange ngize ngiyifake i-DNA ngenxa yokuthi mhlampe ingizama ukuthi iy'ngane ngingazondli. Sometimes oma bengane bavele bafuna imali enkantolo kodwa bakunqabele ukuthi ubone iy'ngane. So ummeli wavele wathi okay, ngoba uyanqaba ukubona iy'ngane, ake siboneke ukuthi le ngane obaleka nazo ongafuni lo baba lo ukuthi uthi yena akakhokhe imali yey'ngane yesondlo, but awufuni futhi wena ukuthi azibone. Maybe kusho ukuthi-ke siyinkantolo asinasure ukuthi ingane zabani, sicela i-DNA test. Ngathuka ngey'mfethu, angikaze ngithuke kangaka, yabo. Kuthiwa mina sengibaleke ngale ndlela leyo ukuthi iy'ngane nazo ngize ngafuna i-DNA test, but i-DNA test doesn't mean ukuthi usuke uphika ingane. I-DNA test isuke ifuna ukucacisa ukuthi kahle kahle ingane ekabani, yabo, eyakho noma akuyona eyakho, hayi ukuthi uyayiphika. I-DNA test is not just, abantu abamnyama banale perception yokuthi i-DNA test into yokuphika ingane. I-DNA test akuyona yokuphika ingane. I-DNA test yokuprova a certain point or iqiniso or ivari or lento le enikhuluma ngayo iyona yini, because sometimes ungagcina wondla ingane ingayona yakho, but kufanele umuye enkantolo usuwazi umthetho ukuthi lapha enkantolo uyokuthini, because abantu abafethu abaningi kule case kaMgilane bagcina be-end up bekhokha izondlo abangazazi ney'mali ezibastreshayo because abanayo imali ba-overpowile because they don't know umthetho,
yabo. There's a lot of things that are happening lapha enkantolo, yabo. Kunomama bengana abazana nama officers lawa akhona laphayana bayakwazi ukumanipulate isystem ugcina ususenkingeni, nokuthi nje two wena uwazi umthetho uze ngelanga ukuthi uzoyidefend, yabo. But i-DNA test doesn't mean ukuthi ngana kuyona yakho. So guys, asibe fair when it comes to indabeni zengane, because ingane egcineni azingeni ndawo, yabo. Now ugcina usuzonda yonke into ngoba manje uyambona noma bengani uthi naye ukwenza slim, yabo. So hit me up lapha na comment section, let's talk about this thing. Sibona singayithola i-solution yokuthi thina as Black community, as single parents, that's why kunama single parents kanje abantu benga-cooperate because kuvele sekuseqatsheni, yabo. Kanti into enga-avoideka le ngokuthi kubanjiswane. Hit me up in the comment section. Tell me what you feel about this topic of today. It's a Monday. You're watching Tepeno Online Podcast, the number one podcast in KZN, if not the world. Don't forget to subscribe to my channel. It helps the channel with equal reach and other people. Sabonga cool on a Monday. Hopefully, le izostinga isfundo esira. Don't forget to usbuga uguphi. Danko.